Ngiyazifela umona la, ngiyaziqhenya ngiyaziqhatsha noma ngangifela umona la, ngiyaziqhenya ngiyaziqhatsha noma ngangifela umona la, ngiyayithandela ithemba lami mina noma ningakhuluma nitheni mina la. Totally banomona lava, sonke yami, sonke yami, banomona lava. Totally banomona lava, sonke yami, sonke yami, banomona lava. Themba lami nsese ongabanaki mntwana wami, sithanda sami nsese. Ngiyacela darling wami banomona lava, ngiyacela darling sithandwa sami, laba bantu abafuna ukumbona ngijabule, laba bantu abangifisela okuhle. Sengithembe wena mama, sengithembe wena daba, thando lwethu loyabathetha bagcwele inzondo banomona laba, ibanomona laba, thando lwethu loyabathetha bagcwele inzondo banomona laba, ibanomona laba. Ngiyaziqhenya ngiyazigqaja ngento yami noma ningangifela umona, babodwa bathi ngidlisiwe. Vele ngizibuza ukuthi kanjani ngoba phela lo muntu ngamshela ngimthanda. Vele abantu bahlale benakho abangakusho. Uthando enginalo ngayo lubanzi lujulile. Themba lami ungabanako okhulumile. Vele abayithandi into enhle. Wazwa muhle into yami, wazwa muhle ithemba lami. Uyangithanda nami ngiyakuthanda ukuthi vele abantu ngeke babone bebuka ngeso lomuntu. Indlela yothanda inzima sithanda sami. Yingakho kufanele singabanaki okhulumile. Iy'nkulumo zabo ayifani nokuthela amanzi emhlane wedada. Ngoba thanda sami ngeke ngize ngililahle uthando lwakho. Bengicela singabanaki okhulumile. Siziphushele uthando lwethu kuze kufike insuku zethu. Thando lwethu loyabathetha.